Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to our fans on the TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 1, Siwelele 1. I'm joined by Frank. Ukuthula makube arena. Yes. Yeah, no bafethu siyabonga sibonga nje abalandeli abahle abanjengabalandeli bePirates. Yeah, ngiya understand inkabi zami zikuma pain. Asijabulanga ngelokuzana ngama result namhlanje. Yeah. Bafethu kuyiqiniso ukuthi la maybe senikhohliwe iSuperSport United lebesidlala nayo. Yeah, so ngithi singamabhakaniya i-draw is like isidliwe. But bafethu indlela isaseyinde 9 games to go. Yeah, asele. Yeah, so leyo khombana siyawugcina stoyitoya senza into engenziwe. So for me kwelami side bafethu asithatheni nje u1 point siqhubeke ngendlela. You understand? Yeah, i1 point ngesilungu bathi is better than nothing. You understand? Leyo ukuthi sizokhomba ubani sikhomba ubani. Angifili vele leyo nto mfethu angithola. Yeah, so into engishoyo even kwasanayo iSundowns i-team esigijima nayo esifuna neni isazolahla nayo. Na iSundowns isazobhayisa. You understand? It's just ukuthi namhlanje sisesiza manje emagemini ngomqondo wamagoli. Khohle ukuthi into ebalulekile between amagoli nama-point. We understand? Yeah, azliwanga ihashahasha. Le team le is just ukuthi nje kuchintshwe igama. But iSuperSport le. Mawucheck abadlali bayo le team le. Ba strong and if bebedlala neChiefs. Bebezowina maybe ngoma 4. Yamtshela. So into engimshoyo emabhakani yabo. Yekisana umoya inkabuzana. Ya ngikhuluma ngayo vele team yabo yangizwa. Abantu mfethu abehlise umoya. You understand? Yeah, siphinde futhi siyeke indaba Sithibo ukulwa silwe nani nabadlali. Lento lena mfethu angeke isize ngalutho amthola. Ya ukuwa ama player mfethu ngiyakutshela mina. And sidraw nje kanje. I-main reason yale draw lento sesiqala ukuyenza yokulwa nabadlali. Ngiyakutshela and if sizoqhubeka nalento yokulwa nabadlali mfethu leli ganga esithola. Into ofanele siyenze bafethu abadlali badinga support yethu. So if sizolwa nabo silwe no coach bafethu sizoyihlekisa ngabantu. Ngiyawacela amabhakaniya ehlisa umoya sisasekhona kwi-race and compared to isizini lephelile namanye u3 yandlula ngalesikhathi lesi besingekho number 1 namanje Sithibo siku number 1 ayikho into eshintshile siku number 1 iSundowns akusho ukuthi izowina nayo next game ya ijazi ukuthi kubhlungu manje sekufanele sithembele kuphi kumahashahasha njengo yiloko marumo galanzi ya but isominya mfethu ukuminya sohlezi siminyile ezweni understand ukuminya sohlezi siminyile sizokala kusasa nje siyaminya kusasa siyabraya siphinde siyaminya futhi Sundowns versus ini eMarumo Gallants azweni bafethu sazoba mnandi ayikho into ephazamisekile uBryan sazobraya ama-Bryan stand sazoguga inyama isazophela amazinya sazonqamuka amagalati asazojeka umetshiso usazophela sazoba mnandi ezweni ishilo sazoshasheka.